mabhinca aqonde imabhida ngqo ehlaba nehlikizo. Ngithi-ke bafowethu endabeni kaThuthani noMdumazi ngicela nehlise imimoya bafowethu, ngiyanicela nehlise nje imimoya, iyalunga indaba yakhona. Ngokukhulu ukuhlonipha kaThuthani ngibuya kuye namhlanje. uThuthani bafowethu ngicela nazi ukuthi akanankinga njengoba abanye bebeni becabanga okay ngoba udaba ningalwazi-ke mhlambe ningamthatha njengomuntu onenkinga. noMdumazi naye akanankinga, lento nje ifuna umuntu ozoba umxazululi phakathi kwabo ofana nathi obhekeni. Cha bafowethu izolunga. uThuthani-ke ube senginxusa ukuthi angiyenze le clip ukuthi kuzwakala ukuthi ngiyile kuyena, naye ngokuhlonipha igama lami eselikhona manje likaBhekeni. Cha bafowethu izolunga maduzane noMdumazi. Uzofika kumina mhlawumbe evikini ngizozwa ngaye sibone silungisa kanjani. Uzobuyela e-studio mangabe kuzozwakala lokhu engizokusho kuyena. Kodwa okwemali le nhlawulo ka-150,000 cha bafowethu akuphume engqondweni zenu, akukho. Ngibuya kuThuthani, izolunga indaba yabo. Sicela nje sehliseni imimoya bafowethu, kuzolunga-ke. Noma-ke ngingedwa-ke nje okwamanje, kodwa-ke ngiyazi ukuthi ngizonqoba. Bese ngicela-ke no-Ali Mgube, induna yami, ukuthi nabo ey'ntweni enje kufanele bengenelele bafowethu, ngoba la magama asetshenziswayo la kumaskandi afana nenduna nenkosi kufanele bazi ukuthi bayawamela. Uma-ke Ali Mgube oculayo nangapha uma eyinduna abumele ubuduna bakhe, nenkosi uJaiva Zimnike naye abumele ubukhosi bakhe, bazi ukuthi la magama abawasebenzisayo akusiwo amagama amancane, amagama okufanele bewasebenzele ngendlela ey'thile, hhayi ngomculo kuphela. NoKhuzani naye njengenkosi akwazi ukuthi akusebenzele ubukhosi bakhe ngendlela ey'thile ey'fana ey'ngekuzo lezi ey'lungiswa yimina ngingedwa njengobhekeni. NoMthandeni naye njengenkosi kofanele naye akwazi ukusebenzela ubukhosi bakhe. Bese ukuthi-ke ngelinye ilanga sikhethe inkosi beyodwa, hhayi amakhosi angaka. Yilokho bafowethu, hlisani imimoya kuzolunga.